ngicale ngibongele kuqala ngentente kangaka lokuvakashelwa nje-MEC kuyinto enkulu baba ngiyona into encane yabo nje mina ngiyacula ngaka nje akaze afike u-MEC ngasekhaya uyacabanga kodwa buka uletha mina la ngakini ukuthi ngize kunina ngizojabulisa ngijabulile angithi angishale le-MEC ne-department zakhe ey'nkulu yabona ngithola nezinto ey'ngaka ey'balulekile mahhala isikole mahhala imfundo mahhala u-MEC mahhala unkengane mahhala amahhala ngaka yabona kodwa kamahhala usasemaneni kanjani hayi-ke kusho ukuthi ko-MEC abanjena bakwazi ukuyenzela into zamahhala kithi ndiyabagcina bangaphuma ngithi niyakuthanda into emani kampela sengizohamba manje nami ngiyazibongela kwi-department ngiyabonga babami ngithola ikhona ebusuku bengisegoli kwathiwa uyamdinga la ngathi hayi ngizokwehla nje phela ekuseni ngize ebese phinde ngiyahamba futhi ngibuyele egoli siyakuthanda niyezwa ngibonile ukubaluleka ukuthi kufanele ngibe la namuhla ngizojabula-ke nami ngizonibongela entweni enkulu kangaka yokuvulwa kwesikole isikole sibalulekile kuthina angithi ngoba isikole isona siphethe iy'mpilo zethu angithi so-ke abafundi balakithi sofunda siyimisela angithi sengiyahamba-ke mina nihepa angithi ngiyakuthanda into emali ngijabulile angithi khulumani izandla zakho phezulu kanje bawujabule khulumani izandla zakho zenza kanje bese sihamba kanje ubophathakade awebambe kanje ngifuna ubambe lokho ibambe kanje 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 izandla yisina ngithi angithi izandla yisina nakho ngasabona Everybody sing it out.